bese kuba imese nezipunu zokuthi fork and knife bafowethu ake nikikize cha engazi ukuthi kanti ningithanda kangaka amahle ningangiceli please into zami lezi ngiyazi lezi ngane ziyahlupha ngicela ngikhulume bazalwane ongakhuluma ongasabi nisho ukuthi yini edala ukuthi nize nenze yonke lento ngicela ukushutha nami sanibonani mayethe uyichaze nje uthi ubani wababani yini le ituveti ha ubafowethu ningibongiseni ya manu ungaqali ngifuna ukushutha kahle delete le ngicela-ke uqale-ke ntombi bese uyasho sanibonani emakethe sondeza imike sanibonani emakethe igama lami nguSiphokazi wakwaDlamini ya sidecide ukuthi masenze lento encane kade uthi ukhuluma kakhulu sidecide ukuthi masenze lento encinci kade Dlamini sibonga nje imisebenzi asenzela yona tata ziningi izinto sezenzile usenzela kukhona nemize bese ivaliwe ivulekile ngawe yebo ivulekile ngami yebo tata siyabonga Dlamini siyabona uyabaphilisa abantu so siswele amandla ngelinye ilanga ngoba ungakhulu ngaphezu kwalokho siyabonga kakhulu bakhona omunye ongakhuluma bafowethu ngicela akhulume khona i-Red Bull engiyibonayo la ngiyibona la efonini ayikho besenze iqala manje ngikhathele bengalali phela mina kulo mcimbi ade wenziwe hlobo ungakhuluma umhlonishwa sanibonani emakethe yebo siyambingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen amen sithe namhlanje nathi ake sizijabulise le ndoda kaNkulunkulu makufika usuku lalo lokusala sithi njengoba sekhulumela usisi sithi kuncane lokho esikulethile namhlanje kodwa sithi ngelenya uNkulunkulu osipha amandla usenzo okukhulu siphinde futhi isiqolise kulabo singazange sikwazi ukufika kubona ukuthi ukhona into esoyenza kodwa ngiyacabanga ukuthi nesithani sokwazi ukuthi sihlanganise sonke hayi bashilo ngibezwile behleba bethi bonke labazoshaya 100 laba bangafakanga hayi ngibazwile futhi ngibenze behleba la bethi hayi thina soshaya 100 maye khona bafowethu cha futhi siyacela-ke bathanda ngoba phela abanye azange bangashaya namanje asibavimbi siyabonga ithamla la aningwashele nayo iglasi lapha ngivele ngiphuze nayo ijuice manje sanibonani emakethe igama lami nguMantombi ngiyajabula ukubona uDlamini ejabulela isipho sakhe esisayide sekulate sisenza okungiphathe kabi kakhulu egroupini esinayo kuba amadoda awu2 nje angenile kodwa vele bathi mina nginyanga yabafazi mabengidelela ngoba ngimnika ama-pin code nama-10 yebo ngamadoda
So ngicela bandla awonesifiso sokuthi eshaye indishi ye-birthday yabadlamini. Ngicela ishaye, angasabi nje ayishaye uyothola isibusiso ngalokho. Ngiyabonga. Ake ngishayele izandla. Hayi bafowethu angiyazi lento. Sanibona. Bafowethu yabona ngimhlebele. Ngiyabona isipho lesi. Mangiqala ngilethela ukudla ekhaya. Ngithatha le fork and knife. Emqondweni wami kuzofika ukuthi ngenzelwe ngithengelwe abalandeli bami. Mangena esitezi ngoba le present iyohlala esitezi le. Mangena esitezi izothi lento abalandeli bami. Mangiqala ngidla ekitchen noma e-dining room nayi le set noma ngifika ekitchen ngithi izothi lento abalandeli bami. Mangiqala uqobo la izothi abalandeli bami. Lento ngiyoyidla inyanga yonke. Ngihamba ngiyosebenzela kude ngifakile into zami zokugeza la ngizosho ngithi abalandeli bami ake nibashayele izandla bafowethu. Angiyazi mina lento ngizoyithini. Sanibonani. Okay, igama lami nguQhawekazi, abanye bayangazi. Leshandisi sizomthethisa ngiyazi ngoba elokhu ibuza ukuthi ngithini wangifihlela nje. Manje benginqena-ke mina ukumtshela-ke ngoba phela wabuza nangosuku le-birthday ukuthi ngithini bapha abalandeli ngathi mina ibabhlokhe this time. Manje-ke ishi ngiyatshonisa mfethu. Asiyigcine la singayikhulumi nje bese kuphela umsebenzi. Ngikona lokho baba esithe asizame ngimele istaff njengami. Ya, njengestaff nabalandeli uNkulunkulu akusize ukhulele usize abantu ususizile sibaningi nabo bakusesize kakhulu angiyi-accident mhlawumbe abanye baye bebone isiso esika ngongifuna mina bengizobona ngesika angimsabi nje. So ngiyabonga abadlamini uqhubeke uNkulunkulu akusize okwenza kithi emhlabeni nakwabanye ungakhohlwa ukwenza uNkulunkulu akusize. Ake ngishayele izandla. Khona omunye ucela ukukhuluma. Sanibonani. Nomusa walithuli eMasteli. Yebo mkhaya. Ngiyabonga kakhulu usuku olukhulu kangaka lukababa namhlanje noma singakwazanga ukuphumelela ngosuku kade kuyilona lona. Kepha namhlanje sithi baba esikuvezayo namhlanje kuwena. Yebo. Noma kuncane. Hayibo. Phela mina ngijwayele ukuthengela. Kodwa indlela baba esibonga ngayo. Kuningi baba Oh, batela ufaka umnikelo. Awunanga baba bafowethu ngo-100 uthi uyaphosa. Awunanga omunye 200 bafowethu uyaphosa. Na omunye 50 bafowethu. Na omunye 100 bafowethu. Hawu. Ningabakanele umuntu onayo nje bafowethu kube i-birthday yami. Niye ningibone nje ngiyomasajwa nje. Ngithi nje ngimasajwa nje imali hawu bafowethu. Sicela bazobolaya iy'mpandla izobalwa yimina le baba. Ungaphathile uthi esandleni. Ya well right nje masuyibala. Baze ngajabula namhlanje. Ngicela uNkulunkulu anibusise nezwe. Nonke ninenizela. Enenzele into eniyenzile. Ngicela uNkulunkulu anibusise. Inkosi ibusise makhosi ngoba ufisa ukwenzeka. Ake ngibashayele izandla bazalwane. Happy birthday, happy birthday to you too. Happy birthday, happy birthday. Kalishanga ubiyoni. Ake ngishayele izandla bafowethu. Yazi angazi ngiyithini lento. Oh babudlamini basicela ngibonise ukuthi amakhekhe lawa yabo ayilela sewulwe. Yeah. Lawo labalandeli wonke angazi uzosiza banani. Ngicela ke ngiwasike ke maqale. Lokho kunye okwama ngithi. Imali okwakho lokho kungavuliwe ungasiruphi. Ngicela ukuthathe lokho kwabazalwane bavele badle manje. Ngivele niwasike manje amakhekhe. Niwasike manje amakhekhe. Ngicela elilodwa kube le staff
niphe isitafu nje nesitafu bese nipha abazalwane. Ngaze ngayithanda lento. Nami ngangithengela njalo ikhekhe ngoLwesine. Bafowethu umcimbi wambe kahle. Kuyibirthday yami. Inkosi kubusise manje, inkosi kubusise. Ngibeke abazalwane ekhaya kade hlatshwe inkomo ezinti. Inkomo ibiyodwa. Kodwa ngenxa yobuningi babantu nokuthandwa ngabantu, mawubuka lapha inyongo engiyifakile ziwu-2 plus imbuzi. Le mbuzi le eniyibonayo ngenikwe ukuzwa kwamkhulu. Shaya izandla, shaya izandla. Inikwe ukuzwa kwabani? Lalela, mina ngiyambona ukuzwa ngathi uyahlanya. Hayibo, lo muntu uney'mbuzi ey'ngaphezu ka-200. Khuluma ngey'mbuzi engaphezu kabani? Le inkomo iphethe ziwu-2 ezwile emzini kababa. Njengoba bekukhona umama, kukhona ugogo, kukhona omamncane, kukhona abafowethu, kukhona o-anti abanye abakhemevini, abanye basekhonopho, babanye iy'monto ebey'suke ekhaya ziwu-2 zeza la. Engikucelayo kini insizwe la, ma uyinsizwe la, yakhala imizi yobaba. Uno-35 wena usajola nje, akucaci ukuthi uyaphi. Masuno-30 funa ube nesayithi yakhe eqondene nawe. Nani bosisi ngakuthi ungangitshela uno-35 wena usadla ubumnandi, ayikho leyo nto leyo. Masuno-35 30 usisi 25 lapho funa ube semzini wakho, noma kucaca ukuthi uyaphi emuva noma uyaphambili. Ayena mangabe nithi nina uthi sizabafuna ukumshada, mangabe mangikhuluma ngendaba yokuyikhipha uqhumiye phezulu, mangikhuluma ngendaba yotshwala uqhume, kuyenzeka umbona ukuthi uphuzani kanti ufuna ukufunda umqondo. The day uthi nayi mina ngiphuza isavana angirathi minus ebese kukhutshwa nesavana nje kwenza umshado emuva. Ngabe uniphuza isavana insistek izotshwaleni, umfana uzokuthengela utshwala. Ungajabuli sisi ukubona umbona ekuthengela utshwala uthi uyangithanda, uyakuthengela utshwala emva kwalokho uyokuhlaba. Shaya izandla. Ningibekele noswiti bafowethu. Awuthi ngizwe, awuthi ngizwe. Nalizwa liqhaza.